So uGayi sashada ke noGayi. Ngafika futhi emzini bangamukela kahle, bangithanda, khona umamezala nobabezala. Umfana akahlali la. Uhlala eGoli ngokomsebenzi. Kusukela uthandana nawo bevele ihlala eGoli noma. Behlele ehlala la ngisathandana naye, so kwafika esigabeni sokuthi ashade wamuva ngokomsebenzi. Osumkhomba eGoli. Ibalike. Shaya u8. So ngizwe ngenokho umuntu ongena, hayibo kungena ubabazala, hayibo babezala kanjani manje? Hayi kuyangena ubabezala. Hayi ke sixoxe nje kancane, ayithe ngiyabona babezala sekwenzeka okwenzekayo. Kuthi hayibo. Sekwenzeka phela izinto zakhona ebusuku. Shuthi ke nami ke ngibe weak ngizosho. Hayi vele bese siyalala ke kwenzeke ke vele kwenzekayo. Already ngiya kumkhwenyana nje sengino 3 weeks angisangeni lo kuma period. Yo Ngisiya kumkhwenyana. Umamezala naye sengimtshelile ngithe angeni kuma period. Wathi umamezala that's good. Ngaxa ukuthi hayibo kanjani umamezala ezosho kanje. Yeah. Awusoli kodwa unazo mhlambe insolo ezithi mhlambe umkhwenyana lokanye njalo umamezala wayenalo ulwazi that's why wayithi lala nolokhuzi no baba noma nobabezala wakho ubabezala. Nakho futhi sengimtshela ukuthi sengino 3 weeks ngangena kuma period. Wenzela imbiza manje. Yes, usethi angihambe sengithumela le eGoli like yes. Okay, wayenkwenzela lembiza wahamba qhubeka. Yes, ngafika ke kumkhwenyana hayi ke kwenzeka nakhona okwenzekayo ke ebusuku. So ngahlala futhi I think waphela nobaba bayajabula nje ukuthi sekuzoba khona ingane. Umzukulu. Yes, sekuzoba khona umzukulu. Kahle kahle mangiyibuka lento futhi umfowabo kamkhwenyana wakho. Yes, umfowabo ngalendlela. Yes. Because phela ingane kababa wakhe. Ngoba wahamba usukhuleka. Yes. Kuthe kusenjalo ngizwe umamezala ethi ingane isikhulile phela kumele ingane lanyu. Ithi mina hayibo kumele singilamise. Athi kumele ulamise manje ingane sino 2 years. Ithi ngizolamisa kanjani? Namaningi. Athi hayi khulileka ungavali. Hayi thule ngangempela ke ngihambe ngiyolala ke. Esikhathi sokulala ngingavali kangathi phela ushilo umamezala. Buye futhi kufika ubabezala. Part 2. Ngiyachazela nje kufika ubabezala. Babezala ke afike ke naye yangena ingubeni hayi kulalwe bemnandi ke izinto yakhona. Le ibino 2 years le futhi sino 4 iyakhula vele. Abuye futhi umamezala athi phela lamisa phela okwesithathu. Ngithi mina hayi ngeke ma. Hayi ke. Ngilamise nakho nje nginomfana nentombazane asayi sifuna abazukulu la ka sifuna ingane. Hayi okay sifine akakhombisi masifiki. Akekho namahloni phakathi kwenu. Ni ugila nje lomkhubule umkhwenyana. Akekho nala. And ungaphika mawufika nje ubona ngendlela esizwana ngayo ukuthi khona emhosho wenzekayo. Unormal ezifa kwenzekile. Yes. Unormal. Siseke into angiphathisa yona lo muthi wakhe omfana. Yes. Sengithunyelwe eGoli futhi. Uthe nje umamezala kahle kahle la ngizozala. Angandisa umndeni. Okay, it's fine. Uhusband wami bese ebusuku lalisa izingane ekamereni lazo ngiyihambe ngiyolala naye mina. Mangifika alokhuze kuhusband angibuza uhusband umbuzo nje athena le ingane isithandwa sami yezaba ngithi mina ubebe zakho athena yezami ngithi mina athena okay it's fine silale ugcine ngalokho ngibuza silale. The time ngilele ngiyayibuza ukuthi hayibo wayezongibuza nami phela iqiniso ngiyalazi egcineni ayisilale kusi bese kuseni futhi ekseni kungabi ngenjwayelo like akudliwa breakfast izingane futhi zisalele ivuka lethe ingane angibuze futhi uthi hayibo bengithe izingane zaba on ayilale ekamereni lazo. Yes zinendlu ya bengithe izingane zaba
Ngithi mina hawu ngithe yezakho. Athi uzolikhuluma iqiniso noma cha. Hawu qale phela ngixwaye manje. Kanjani? Athi letha la ifoni yakho. Ngimnikeze ifoni yami. Akhiphe ilo isibhamuki. Khaxazise khaxa. Yes, asibeke la. Athi ngithe ingane yezaba uzongitshela iqiniso noma cha. Ngithi mina iqiniso kanjani ngiqala nami manje ngiyasaba sengiyatatazela. Iqiniso kanjani manje baby ngishilo ingangathe zakho. Athi nje okay ngizokubulala sisi. Sangibiza ngosisi kwayena ngizokubulala sisi. Ayi ngiqale nami ngithi mina singaxoxa. Athi nje khuluma. Ngithi mina uma ube lokhetha ngingavali endlini bese kufika ubaba wakho. Uthi wena ulala nobaba wami. Ngithi mina cha. Athi pho chaza ukuthi manje kufika ubaba wami. Wena ulala nobaba wami shuthi le ingane lezi ezingababa. Shuthi abafowabo labo. Shuthi abafowethu. Ngiqale nami ngisabe. Athi ngicela ungiqoqele izingubo zakho uthathe nezingane siye emotweni. Sihambe-ke semotweni sesdriver sibuya size eThekwini. Masifike eThekwini athi angehli. Sanibingelela-ke babukeli bakwaJabula Ujule TV. Umbinda lo mpela-ke kusewuyena umuzo komthabela khona le. Phesha kuthukele uMntuba-Tuba inkomo ngayixosha ngoba nzinyo uPorish. Phesha kwenyalazo ophonweni isigodi ngaphansi kwentaba uMachojana. Baningi bamazi ngempela-ke usweet obhaliwe isamba semali singadalweni sizokubesha manje. Ziyamsola kushimini kwazi zithi unesandla ilanga liphuma ethweni maqeda la khanyisela umuntu watwa nami into omusha. Ubunga isika iphethini kule nsizwa mokuhlakaniphile. Sesiphinde sabuya ngempela-ke siyithimba la kwaJabula Ujule. Niyazi ukuthi uma ukuthi wena uyazazi umthando wendaba. Hey bafowethu angifuna uqamba manga. Zisazokuphuthela indaba. Musa zolokhu ubuka into eningi. Hlala kwaJabula Ujule, subscribe kwaJabula Ujule. Ofoza i-notification so that onke ama-video esisuke sikuthulela wona azokhona ngempela ukuthi aqale kuwena kuqala. Siyanibingelela-ke kuphi nakuphi yonke indawo nangaphandle siyazi iJabula Ujule ayibuke eSouth Africa kuphela but ibuke izibuke nakwamanye amazwe even naphesheya. So ke namhlanje sibhalelwe intokazi enhle emhlophekazi. Angiyazi uba kodwa ke ngale kokukhuluma kakhulu nize ngeqa amagula. Angiyamukele ngiphinde ngiyibingelele. Siswami uyaphila kodwa? Ngiyaphila bhuti unjani? Siyaphila siswami. Ngcono ngivele nginikeze nje i-mic. Angoqala ke ngonikeza i-mic angize ngabanika. Mhlawumbe ungasithatha usibeke siswami ubani ungakwaba. Igama lami nguthandeka isibongo sami wakamajaja. Ngokuhlala ngila empangeni esikhawini ngifonele kaJabula Ujule ngoba ngifuna usizo. Awusithatha usibeke siswami. Nginenkinga la kade ngathola uboyfriend. So uboyfriend ngajola naye kwaba kuhle kwaba nje ya. So kwafike isikhathini sokuthi akangigani sashada. Mana boyfriend ngithole ngiyaxolisa inkosi yami ngazi babuli bazongithuka ke inkosi yami. Okay utholane no boyfriend kuphusese khona la esikhawini. Yes ngikhona la esikhawini no boyfriend uhlala la esikhawini. So sashada ubani ngokwabani mhlawumbe sithatha umfana nguSimphiwe owakaDlamini. Okay. So sashada ke noSimphiwe. Ungayijahi ngithathe nje sambe nayo step by step nithandanile naye ukushelile kwaze kwakushada mhlawumbe emva kwezi yonke into sithathe nje kahle. Ungasijahi. Okay ke bhuti uze nomuntu obukelayo mhlawumbe naye abe nento osixoxela ngayo. Oh right ke bhuti. So sijolile noSimphiwe uqala I think for 5 years sithandana. Yes. So after 5 years ke uSimphiwe wakaDlamini wacela umshado ke. Nami ke ngayijabulela ke leyo nto. Ake ngavuma ke nami sashada ke noSimphiwe. Ngiyaxolisa ukuphazamisa usiyami.
Benjalo uSimphiwe bengakuhluphi because siya understand ukuthi thina bafana vele kuthiwa siyahlupha. Cha, ubengangihluphi shame, bengangihluphi ngaba ngidlala ngaye. Bekhipha. Bomfana oright, ngikhipha ngithengela no ice cream kube njeyana kube mnandi. Sambe solwandle nje bekumnandi ku relationship yethu. Yes. So uGuy sashada ke noGuy. Ngafika futhi emzini bangamukela kahle, bangithanda, khona umamezala nobabezala. Umfana akahlali la. Uhlala eGoli ngokomsebenzi. Usuka lethandana nawo bevele ihlala eGoli noma. Behlele ehlala la ngisathandana naye, so kwafika esigabeni sokuthi ashade wamuva ngokomsebenzi. Osumkhomba eGoli. Yes. So engishada nje usehlala ngale. So mina ngimane ngimvakashela ke ngale ngilokho ngiyombheka ke uhusband aseyena uGuy manje usehusband. So ngimane ngiyomvisitha ke uhusband wami kube mnandi ngibuye hlale ekhaya lakhe kube mnandi futhi nabazali ngoba bayangithanda anginaso isizungu nje. Ayike kufike esigabeni sokuthi ke umamezala angibuze ngeingane. Hayibo makoti kanti abazukulu bafika nini? Hayi ngiqale ngithuke kuqala hayibo umamezala wayezongibuza ukuthi abazukulu bafika nini. Ngithule ngimzibe. Hayi aphinda ngibuze futhi. Ngifonela uGuy. Ngisho ukuthi ngizofika next month. So hayi ke uGuy angabi nankinga ke. Ngisho nje ngimfonela ngithi ngizofika next month. So umamezala abese ngitshela ukuthi unayo iplan. Ngithi hawu iplan yani manje ma. Athi plan ukuthi ngithola izingane. Ngoba yena ufuna abazukulu la kwakhe. Okay, it's fine. Mamezala athi ena angavali endlini. Xa ke uthi hayibo ungavali kanjani endlini kwaphela umkhwenyana wami akekho la. Hayi ke ngangempela ke ngingavaliki. Kushaya u8. So ngizwe ngenokho umuntu ongena. Hayibo kungena ubabazala. Hayibo babezala kanjani manje? Hayi kuyangena ubabezala. Hayi ke sixoxe nje kancane. Angithe ngiyabona ubabezala sekwenzeka okwenzekayo. Kuthi hayibo. Sekwenzeka phela izinto zakhona ebusuku. Shuthi ke nami ke ngibe weak ngizosho. Hayi babezala ke senzeka okwenzekayo. Ekseni avuka umamezala eze kumina abuza ukuthi kwenzekeni ebusuku ngimchazele bese sesithi ungabi nawo namahloni bheka ubabezala emva kuseni yonke lento engoba into ebeyenzeka ebusuku. Ngibe nawo kodwa amancane angabikho mangakabe mancane. So umamezala ucela ngivakashele umkhwenyana eGoli. Hayi ingabi yonkinga leyo umamezala bekhona into angiphathisa yona angixobele nje umuthi angixobele. So athi uyangiphathisa ngifike nginikeze umkhwenyana afike awufake emanzini lomuthi awuphuze. Okay, it's fine. Ngihambe nawo lo muthi mase kufika ilanga lokuthi ngihambe ngeGoli. Mangifike eGoli ngifike ngimnikeze vele ngiphathiswe uma wakhe ngimnikeze afaka amanzi aphuze. It's fine. Kuhlweke bese ebusuku futhi sihambe siyola. I guess ngifike ke nomkhwenyana wami ke ayenzeke ngomyalelo kama wakhe. Ayike ingabikho inkinga bese ebusuku ke vele bese siyalala ke. Kwenzeke ke vele kwenzekayo. Already ngiya kumkhwenyana nje sengino 3 weeks angisangeni lo kuma period. Yo Ngisiya kumkhwenyana. Umamezala naye sengimtshelile ngithe angeni kuma period. Wathi umamezala that's good. Ngaxa ukuthi hayibo kanjani umamezala ezosho kanje. Yeah. Awusoli kodwa unazo mhlambe izinsolo ezithi mhlambe umkhwenyana lokanye njalo umamezala wayenalo ulwazi that's why wayithi lala nolokhuzi no baba noma nobabezala wakho. Umamezala wayenalo ulwazi ngingasho because uyena wathi mangingavali eminyango. Into okuqala leyo wathi ngingavali eminyango namhlanje khona umuntu ozofika. Kwafika ubabezala.
nakho futhi sengimtshela ukuthi sengino 3 weeks ngingangena kuma-period. Ukwenzela imbiza manje. Yes, usethi angihambe usengithumela le eGoli like yes. Okay, wayekwenzela lembiza wahamba qhubeka. Yes, ngafika ke kumkhwenyana hayi ke kwenzeka nakhona okwenzekayo ke ebusuku. So ngahlala futhi I think kwaphela 2 weeks ngihleli ngale eGoli. Yes. Ngabuya back. Wamfika wamazisa umkhwenyana ukuthi wamazisa usubuyile. Yes, ngamazisa mase ngibuye ngala. U2 weeks ngithathe ngale u1 week kulo ngizoqala la. Ngabe sengiyamfonela ngithi hayibo nakho ngixakeka la angenanga kuma period. Athi hayibo kanjani uke wayichecka yini ngithi mina cha ngiyicheckanga. Athi ucela ngiyicheck. Ngithe ngena ngempela into kuyichecka pregnant test. Tholakala ukuthi ngikhulelwe. Ngimtshele kumkhwenyana ukuthi hayi ithi pregnant test ngikhulelwe. Hayi nangempela kumkhwenyana usejabulela yini ukuthi yena uzoba nengane. Athi uzobuya next week. So nangempela ke abuye kumkhwenyana ajabule ke nomamezala ke uyajabula ke ngalapha nobaba bayajabula nje ukuthi sekuzoba khona ingane. Umzukulu. Yes, sekuzoba khona umzukulu. Kahle kahle mangiyibuka lento futhi umfowabo kamkhwenyana wakho. Yes, umfowabo ngalendlela. Yes. Because phela ingane kababa wakhe. Ngoba wahamba usukhuleka. Yes. Okay. So kujabulwe ke la ekhaya ke kuzingane ke. Hayi hlalo kube mnandi umfana yaphinde ke umkhwenyana aphinde eGoli ke husband. Awusebenza ke manje usenegugu naye ukuthi usebenzela ingane phela. Iyeza sekuzoba khona ingane. Ahambe ke usebenza ihambe inyanga kufika esikhathini sokuthi angiyobeletha. Ngiye futhi uyobeletha kube kuhle ngiyoteta kube kuhle kube nje angibuye nayo ingane umfana nalengane. Hayi ke bajabule ekhaya ke bajabule ekhaya. Kube isilome ekhaya. Yes. Abuye ke husband lo. Abuye ezobona ingane ephathele izinto zayo nje yonke into ethengile. Hayi nami ke ngijabule ke gqokisa ingane kube kuhle kube nje yana. Ikhule ke ingane hayi kumnandi la ekhaya phela sesinomuntu esesikwazi ngisho ukumthuma sithi ngicela ngithathe le ndishi la hamba uyibeka yaphana ngicela ngithathele ukuthi woza la yayibo sekumnandi sesinengane kade singena ngane la ekhaya. Sihlale ke kube mnandi ke kube nje ya. Siyenza ngala izinto esizenzayo phela ebusuku ingane siyithanda ukukhula kancane no 2 years manje. Senza nobanike nomkhwenyana noma nobabezana. Senza no husband wami mefikile. Mefikile. Yes mefikile hayi kube mnandi izinto zasekamereni ahambe ke. Kuthe kusenjalo ngizwe umamezala ethi ingane isikhulile phela kumele ingane lanyu. Ithi mina hayibo kumele silamise. Athi kumele ulamise manje ingane sino 2 years. Ithi ngizolamisa kanjani? Namaningi. Athi hayi khulile kungavali. Hayi thule ngempela ke ngihambe ngiyolala ke. Ngesikhathi sokulala ngingavali kangathi phela ushilo mamezala. Buye futhi kufika ubabezala. Part 2. Ngiyachazela nje kufika ubabezala. Babezala ke afike ke naye yangena ingubeni hayi kulalwe bemnandi ke izinto yakhona. Hayi South Africa kunzakalani lapho nenzani lapha esikhawini umthetho wakhona. Benjalo ke hayi kuseke ekseni angibuza umamezala ukuthi ukhona lo umuntu ofikile. Akamchazi ukuthi uba akamchazi uyabuza ukuthi khona yini umuntu ofikile lapha endlini yakho ngathi mina ngikhona. Hayi athina hayi okay nje umamezala ukuthi uthumela umkhwenyana wakho uthi azolokhuza nawe. Lutho akanankinga ngokumbona kwami nangendlela enza ngayo yes action amagazini ayizwa. Shoots ayangithanda lo mamezala. Akulalise nomkhwenyana wakhe. Ngiyachazela nje hayi kuthe kusenjalo ngimuza uma sekuyena manje uma ngibuza ukuthi hayibo ntombi yani neGoli. Ngithi mina hayi ngizoya athi ngisacela uhambe uye eGoli ngizophinde futhi ngikuphathise lento engangikuphathise yona. Hayi nangempela kangigxobele kumuthi wakhe ke angiphathise. Nanti futhi.
Sekwenzekile again. Sukhulele. Sekwenzekile futhi Ingane angiyanga ngama-period ingane yesibili. Hayi kushuthi uyayigaya lembiza yakhe. Uyayazi lento ayenzayo uMamezala. Ngiphinde ngiye eGoli. Ngifike umfana ngimnikeze, afike umfana ayisebenzise ke bese senze kwenzekayo ke ebusuku yes. Sengibambile already. Ngibuye nengane yami sesibuya back ke la esikhawini. Ngibuye back ke ngibuye futhi ngihlale hayi ngokuhamba kweminyaka ke nesisu siyakhula phela. Hamba kwezinyanga. Yes, kwezinyanga. Nesisu siyakhula ke. Fike esikhathini sokuthi futhi ngihambe ngiyoteta. Ngihambe ke futhi ngibuye ngiyoteta ke futhi ngibuye nengane futhi eyintombazane. Sekubhalansile ke manje la ekhaya sinomfana sinentombazane ayakikizeka uMamezala akikizeke kube mnandi. Ngifonela uhusband. Abuye kuhusband eGoli naye uzojabula hawu senginengane eziwu2. Singinomfana nentombazane. Sekumndeni. Yes. Bemnandi ke. Kuhlaliwe ke nale futhi uphinde wayithengela nale futhi usayithengela. Nobisi nani yonke into edingwa ingane. Yes. Ayike ikhule ke ingane ke. Sihleli la ekhaya futhi kusemnandi nje uMamezala wami usangithanda nje kumnandi noba bezala futhi akakhombisi ukuthi kwinto eyenzakalayo phakathi kwami naye. Akakhombisi masihleli. Akekho zona amahloni phakathi kwenu. Ni ugila nje lomkhubule umkhwenyana. Akekho nala. And ungaphika mawufika nje ubona ngendlela esizwana ngayo ukuthi khona imhosho wenzekayo. Unormal ezifo kwenzekile. Yes. Unormal. Ngani kikhuleke. Nayo futhi le ibino 2 years, le futhi sino 4 iyakhula vele. Abuye futhi uMamezala athi phela lamisa phela okwesithathu. Ngithi mina hayi ngeke ma. Hayi ke. Ngilamise nakho nje nginomfana nentombazane asayi sifuna abazukulu la ekhaya sifuna ingane. Hayi okay it's fine. Abekho ni obhuti bakamkhwenyana osisi bakhe yonke into efana naleyo. Abekho la asihlali nabo abekho. Manje sekufanele bekhave wena ukuthi ushuthi babe nengane. Mina kumele ngingandise umndeni kuthiwa ndandise nje lokho engandisile. Ayike uMamezala enza dume ngazo ke. Ngingavali ke kwenze ngenjwayelo vele. Abuye futhi angiphathise ke into angiphathisa yona lo muthi wakhe yomfana. Yes. Sengithunyelwe eGoli futhi. Uthe nje uMamezala kahle la ngizozala. Angandise umndeni. Okay it's fine. Ngiphinde ke eGoli ke. Fike kuhusband hayi ke kube mnandi ke kube nje kube mnandi nje. Naye senze okwenziwa ebusuku vele. Kube mnandi. Ngihlale futhi naye futhi ngihlale ke kule this time ngihlale. Ngibuye back. Mangibuya vele ngiyazi ukuthi sekhona into esirong ngami. Hayi ngihlale nala ekhaya futhi kumnandi kunjani ngibe futhi ngimfonele ngisho ukuthi hayibo ukho into engayiqondi kahle. Athi ngithi mina ingathi sekubuye kwakho enye ingane futhi. Athi uhusband ayikho phela inkinga sisi makhona enye ingane sithandwa sami ku right. Naye uyathanda ukuthi angilokho ngizala. Uyayijabulela into yokuthi sengithola ingane phezulu kwenye ingane. Yes. Akamind. Akasolutho niyena akukho mhlamba akakakhuluma noma akakwenza ukukhomba ukuthi uyasola ukuthi mhlambe lezi ingane noma okukhomba ukuthi uyakusola mhlambe nobaba wakhe. Hayi akanazi inkomba zensolo. Akasolutho. Unalokho ni happy no. Yes kumnandi nje la ekhaya. Okay it's fine ngibuye ke ngihlale futhi angabi nankinga mase ngimfonelile ngasho ukuthi hayi yikho inkinga sithandwa sami ngithi right dali. Ayike sihlale ekhaya kube mnandi sihambe izinyanga phela kufike ke isikhathi sokuthi umuntu akabuye futhi ahambe weteta. Ngateta futhi kwabuya futhi kwenzeka njengenjwayelo ejabulelwe ingane ithengele izinto nalezi futhi isathengelwa still akayeke ukuthengelwa. Okay it's fine. Abuye omfana angabuyi angifonele athi ucela ngize nezingane eGoli.
yimi lo wangithatha iy'ngane ngiyahamba ngeGoli nazo. Mangifika eGoli ngimbona umfana nje ukuthi hhayi akuyena umfana, ngithi hayi bo lo engimaziyo akekho happy ngale ndlela engazi ngayo. Okay, it's fine. Kuhlaliwe nje ngiyabona nje la endlini khona indawo nje yokuba tastana, ukuba muncu like sawa. Okay, it's fine. Seliphelile nosuku njengoba behavior kanjani noma Alikakapheli usuku. Okay, uhusband wami bese ebusuku lalisa iy'ngane ekamereni lazo ngihambe ngiyolala naye mina. Mangifika alokhuze ku-husband angibuza uhusband umbuzo nje athena le y'ngane isithandwa sami yezaba, ngithi mina ubhebe ezakho, athena ezami, ngithi mina athena okay, it's fine silale. Ugcine ngalokho ngibuza silale. The time ngilele ngiyayibuza ukuthi hayi bo why ezongibuza nami phela iqiniso ngiyalazi ekugcineni. Hayi silale kusi kube sekuseni. Futhi ekuseni kungabi ngenjwayelo like akudliwa breakfast, iy'ngane futhi zisalele yivuka lethe iy'ngane. Angibuze futhi ukuthi hayi bo bengithe iy'ngane zaba. Ilale ekamereni lazo. Yes, zinendlu ya. Bengithe iy'ngane zaba. Ngithi mina hawu ngithe yezakho. Athi uzolikhuluma iqiniso noma cha? Hawu qale phela ngixwaye manje. Kanjani? Athi letha la ifoni yakho. Ngimnikeze ifoni yami. Akhiphe ilo isibhamuki. Khaxazise khaxa. Yes, asibeke la. Athi ngithe iy'ngane yezaba uzongitshela iqiniso noma cha? Ngithi mina iqiniso kanjani? Ngiqala nami manje sengiyasaba sengiyatatazela. Iqiniso kanjani manje baby? Ngishilo iy'ngane ngathi ezakho. Athi nje okay ngizokubulala sisi. Sangibiza ngosisi kwayena, ngizokubulala sisi. Ayi ngiqale nami ngithi mina singaxoxa. Athi nje khuluma. Ngithi mina uma ube lokhetha ngingavali endlini bese kufika ubaba wakho. Uthi wena ulala nobaba wami? Ngithi mina cha. Athi pho chaza ukuthi manje kufika ubaba wami wena ulala nobaba wami, shuthi le y'ngane lezi ezingababa. Shuthi abafowabo la. Shuthi abafowethu. Ngiqale nami ngisabe. Athi ngicela ungiqoqele iy'ngubo zakho uthathe ney'ngane siye emotweni. Sihambe-ke siye emotweni sesidrayiva sibuya size eThekwini. Masifika eThekwini athi angehlike emotweni mina ngihlale ney'ngane. Hlike angene kubo afike ekhishini khona uma wakhe abuze kuphi eThekwini neSikhawini. SesiseThekwini phela manje eSikhawini. Oh, sisuka eGoli. Yes, sisuka eGoli size eSikhawini la eThekwini. Mayifika ke abuza uma wakhe ke semini like buza uma wakhe ke angazi ukuthi umbuze ungishiye emotweni mina angazi ukuthi umbuze ini. Ney'ngane zisemotweni zihle nami iy'ngane angazi ukuthi umbuze ini nani but ngiyacabanga ukuthi umbuze le mbuzo kade eyibuza mina ngithe ngezwa sekhala isibhamu. Hayibo ngethuke. Kuthe ngisathukile kanjalo ngisenovalo ngizwe futhi sekhala ilo okwesibili isibhamu. Sawe ma Jehova uyabadubula. Ulokhelile nemotweni. Usilokhelile emotweni, ulokhile emotweni and uhambe nokhiye. Ngithi Jehova uyabadubula. Ngithe ngezwe futhi sekhala ilo isibhamu futhi okwesithathu. Ngathi ngezwe umakhelwane sebeyaphuma bayakhala. Luckily la esakhe khona ingasemgwaqweni. So ngabe ngimemeza nami emotweni. So bathatha ukhiya phansi kuyena babe sebeyongivulela. Mangifika umamezala ushonile nobabezala ushonile kwasa naye futhi ushonile. Mina ke sengisele nalolu tako ley'ngane eziwu3 ne-stress futhi ngaphezulu. Into engizoyithini le ngizoyinika ba? Ukhulisa iy'ngane wedwa ukusala emzini kungekho umuntu kuvalwe ngehlahla. Ihlobo mhlambe ziyakhona nizona ukufaka isandla mhlambe ukukulekelela kulezi ngane lezi osusele nazo namanje uwe uyibambe ngamazinyo nje.
imina kuba kuyimina ihlobo zona bezingayifuni lento eyenziwa umamezala cause ziyazi ukuthi izingane ezababezala umama lento ebengenzisa yona bebuya ikhuluma eceleni so abantu bebengazwani nayo umndeni nje oyifuni. So usuhlale nazo lezi ngane isikhathi esingakanani? Sesiside I think 6 years uphila nazo. Sesiside. Manje isifiso sakho lezi ngane zihambile i-counseling nama-social worker yonke leyo nto le eyenzakalayo wagcina ukwazile nawe ukuya ama-counseling okanye ama-social worker susa yonke le nto le umqondweni wazo ezayibonayo ezayenzeka kuzona ukhona mhlambe ukwe wakwenza kulezo zinto ezifana nalezo? Cha akukho. Awekho amanyathelo bengingawathatha. Ulungile sisi wami ngiyakuzwa. Manje wena isifiso sakho ungixolele. Isifiso sakho mhlambe njoba uzoshare lesi story sakho bekuyini? Noma ushare istory sakho wenzela mhlamba ababukeli mhlambe kukhona into abanga-advise ngayo engconywana noma ukuzwa imibono yabantu ukuthi ufanele wenze kanjani kulesi simo esikanje? Ngishare istory sami ngoba ngifuna ukuzwa ama-advice kubantu ukuthi mase ukanje yini engayenzi. Omakhelwane bakubuka kanjani? Omakhelwane bayangihleba left and right. Abangani even now angisenawo amngani abanganabekho since uwavela lesi simo. Yes. Kulungile sisi wami. Ngoba vele sekumnyama Nkosi yami umuntu usabheke eThekwini. Kulungile sisi wami, cha ake sithi asiliphosele kubabukeli ababukeli ibona bazo advise ibona bangasipha imiyalo mhlambe engcono noma ama-motivation engcono ukuthi kulesi simo esifana nesakho kwenziwa kanjani. Nambukeli ungalapho ngasekhaya ake sidibane ku-comment section sizwe ukuthi kuthini ukuphawula kwakho kulesi simo esifana nesika dadewethu. Asidibane ku-comment section. Bye bye.